wakwazi umkhonto, wakwazi umkhonto, wakwazi umkhonto, wakwazi umkhonto. Hawu madoda, awugwaze-ke lo mkhonto, kodwa ukwazi impumelelo yeNingizimu Afrika. Yisho kuphela-ke Zuma, ungakwazi. Yisho kuphela ke Msholozi, ufake leli nyeva lento yawuphukela phakathi. Ugcine Nkosi yami sowubulala impumelelo yale Ningizimu Afrika. Ayiphela kufa kweNingizimu Afrika kusho kufa kwethu thina simaSwati. Sikhoselekile kanjani futhi ngalokhu njalo kwenikhoselekile kithi. Awuthi ukwazi umkhonto libe ibhubhe libe lihlangana. Asifuthi nokuphindze kubona kwaloku angalentathathi. Umsholozi naye Nkosi yami saboshiwa nemacala langawandi. Bafuna ukukhipha esikhundleni ngengane. Namanje siyabona Nkosi yami bafuna kumgudluza. Phela sonke sasikahle sikuyaweleka nakulento kumkhonto ungakwazi. Phela umkhonto yawuhluphekisa nizenyofa. Awukwazi umkhonto libakithi ukwazi limpumelelo leNingizimu Afrika. Kodwa manje usinde mahlohlomendela inyeva lehlupheko phakathi. Ngakhohlwa-ke njalo uthi Msholozi umshina wethu thina ngesimaSwati makufa lo mshina yaphiciceka kanjani lendlela emaSwati hayi iNingizimu Afrika futhi ngalokho njalo iyaphicita kanjani. Awukwazi-ke lo mkhonto ukwazi impumelelo yeNingizimu Afrika. Uphila kweNingizimu Afrika, uphila kweSwatini, uphila kweSwatini, uphila kweNingizimu. Awukwazi-ke lo mkhonto, awukwazi-ke impumelelo yeNingizimu Afrika. Hayi kuhlohlobetela inyeva liphukela ihlupheko phakathi. Awukwazi-ke lo mkhonto madoda. Kufa kweNingizimu Afrika, kufa kwelasesitini, sikhoselekile nathi ngalokhu njalo sikhoselekile. Awukwazi-ke lo mkhonto ngoba nonke nazi kahle.